This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, esigodini sikaMaminzela. Orlando Pirates 1, Stellenbosch 0. Nginamakhosi labafethu kunjani? Siyaphila njalo mnene. Sharp. Asikhona mfowethu. Nazoke. Akulungile. Nibona kanjani igame namhlanje? Cha mnewethu angifuni qamba manga. Yeah. Badlalile. Bayabonisa ukuthi kongathi bayabona ukuthi ngathi khona iqhudwe libaleka kakhulu le phambili. So bajaha lona ke manje. Yeah. And lento enzeka uvele inhle ngoba ifana into ukuthi mangabe niseclassini. Yeah. Angeke ngizoshiwa umntana sekhaya. Ngincintiswana. Mangimbona umntana sekhaya ehamba phambili nami ngifuna ukumgijimisa kuyohamba naye ngoba akumele sesishiyane uyabona so ke asithi nje kakhulu kubane wethu hayi cha siyabonga badlale kakhulu bazamile kodwa ngethi badlala kakhulu bazamile akufana hayi but when next hey but ukuthala angithanda igame futhi namhlanje angibona mina naba nomama yabo mangibona bona behappy hayi jabule nami hayi besikhape bona namhlanje ukuthi bazobuka ipilot yabo yayiwina ke kwaba right so ku right kodwa khona hayi uJanuary uzovela no or uFebruary sizoba nabo phezulu khona lesigodini kodwa hayi isigodi sisibeka ngalezansi team ayisinanke ngeFNB sisibeka ngapha esigodini asegame ya Saturday ubani enifuna ukuthi awine Saturday kwiPirates neSundowns hayi amfethu angifuna uqambela manga ethi mina ngitshe iqiniso iSundowns angeke izibuye Loftus usho kanje ngeke izibuye Lucas Moripe Lucas or Loftus Lucas angeke izibuye iPirates Lucas indaba ngifuna ukutshela one yabona the way edlala ngakhona nale game yanamhlanje mawungathi uyabheka ubani man uphili ubani uphiri the way abahluba ngakhona mawuthi yabuka lapha kulela side lakhe mfana ngidanga kuze kulunge lapha yabona usibelebele yadlala kodwa ayi for igame ya Saturday hayi angifuna uqambela manga kuyafuza ngeke baze babuye lo ngeke babuye no siyabonga fethu all the best kodwa sesodibana ngalatheli nazoke makhosi ethanda. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010sharpeye.com.